of Comrade Nathi Mthethwa. Thank you, Minister and Second Deputy Secretary General. Firstly, let me take this opportunity welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, usufikile ke bakithi umzimba kababa ke uNathi Mthethwa obekade ke eyinxusa le South Africa ezweni ke lase France nodlule ke emhlabeni emva kwesigameko ke ekuthiwa ke sehlile khona lapha yana ekuthiwa ke uweke eflatini phezulu from floor number 22 waye ke wayoshaya ke phansi bekade kuthiwa ke kuzothunyelwa ke ithimba lamaphoyisa la eSouth Africa ukuthi ke nalo lihambe liyozenzela elayo ke investigation ngenxa ukuthi ke ziningi inkulumo ezikhulunyiwe kwathiwa iselfone yakhe itholakale kude buduze nala ashonele khona kuningi nje bekade kukhulunywa and nabanye abantu bebenayo into ukuthi ke abakholwa ukuthi ngampela ke kwenzekile kodwa ke nje wasebebona ke umzimba wakhe ufike ngiyacanga ukuthi ke bazoxoxa nabenhlizweni ukuthi ngampela kuliqiniso ukuthi ke akasekho ke emhlabeni ngiyazi futhi ukuthi nje kulesikhathi sekusona kuyaphithizela la eSouth Africa ziningi izinto ezikhulunywayo singenalo ke iqiniso lazo ukuthi ziyiqiniso noma ke asisilona kodwa iqiniso but ke at this time bakithi ubuntu kubalekile kakhulu umndeni usemanzini engazuthi ke singazwelana nawo singazwelana nomndeni abangani zihlobo abathandiweyo nje bakhe ke ubaba ke uNathi Mthethwa kulesikhathi ke ababhekene nazo izinkulumo ezinye ngathi ke singayigodla okwamanje kuze ukuthi siyadlula ke lesimo ke ababhekene naso sokudlulelwa ilunga lomndeni ayikho into ebuhlungu ukuthi umuntu ahambe ke ephila engenalutho bese nizothiwa sekwehleke isigameko ke esinjenga ke lesi uzoncatshwa ke ngesonto if I'm not mistaken uzoncatshwa ke ngesonto khona ke endaweni ke yakubo ke kwaMbonambi so yeah guys bakithi emndenini izihlobo bangani sithi nje akwehlanga olungihliyo inkosi iphile inkosi ethathile that brings us to the end of this video. Bye.